Isikhathi ngibingelela zonke iy'nduna zey'nsizwa kakhulu angithatha usibari wami uphakele umthakathi mfowandabandaba ngithi khathide siyakhuleka kuwena mnethu sibonge ungomunye wey'nsizwa ezindala eziphambi kwethu esibukela kuzo esiy'thanda ngohlobo olusabisayo. Umlando wakho uyazixoxa kusukela ebubhungweni bakho nje nazo zonke izinto uzenza umuntu uma eqaphela inkulumo nazo kubafana abancane. Ngingomunye kulabo bafana onokuhlala njalo ehlephule ekhasini lencwadi oyiyo azifanise nawe ngandlela thize. Ngiyabonga kakhulu webhodi. Bengithi ngizoyistitcha leya video yakho. Ayistitcheki, ayijuwetheki futhi. Kodwa ke ngoba ke umuntu omkhulu njengoba nawe kadusha. Umuntu omkhulu ngiyazi bazoyazi abantu ukuthi ngiphendule enkulumweni ethini. Umuntu akabonge mnethu. Kwakunjalo ebunsizweni asilwi kunalokho siyahlangana siyiviyo sithi hlangana viyo sithi hlangana viyo. Uma kukhona la okushayiseka khona sizinsizwa esibamba kanye sibone ukuthi sihamba kanjani qula zasha uyapho. Kuningi ke futhi engicabanga ukuthi ukubalulile ikakhulukazi ngalokho bekade kwenzeka ngempela sonto. Abaningi kithi bayafunda. Kakhulukazi nalabo abasuke besalandela ngemuva kwezinye zezinto. Ikakhulukazi amaphuzu waphakamisile. Umuntu akabonga ukuthi awufananga angazi nani. Angazi ngisho noyibiza angiyazi le nto insizweni. Kodwa kunalokho hayi uze nje insizweni wazokhuluma kahle futhi ngendlela ethi singandawonye uyabo. Siyabonga kakhulu bhuti. Ngilizwile futhi nalelo khala ngalo lokuthi kukhona iminyaka ethile umuntu okusuke kufuneka ukuthi abizwe ngegama elithile kungakhathalekile ukuthi ubizwa ubani. Noma ngabe kuthiwa lo wesifazane umdala kangakanani kunaye ngokweminyaka kodwa ngenxa yokuthi lo wesilisa nje usefike lapho akasabizwa ngomfana. Lelo ngilibambile nje nami ngesingami sengiyosebenza ngalo ukubheka phambili. Angikafuni ukuphendula lo mbuzo noma lo mbuzo angazi noma uyaphenduleka nokuthi kuyadlalwa noma kudlalwa. Angazi noma lo mbuzo lona wesibali uyaphenduleka yabo. Kodwa ke sithi sibali ngithatha lokho kushoyo ke wena ukuthi umdlalo. Yabo ake sithi nje mina Sibari ngithatha lokho kushoyo wena ngoba ngithi wena Sibari wena ukhetha ukuthi lokhu kubize ngokuthi kuyadlalwa wena Sibari yabo. Uma ngabe kuukuthi kuyadlalwa Sibari uzothina uma kuthi kanti kulomdlalo umashudulu usayintombi nto uyabo. Uzongena emidlalweni wena uzothi akusiyona intombi. Wesibali usho ukuthi wena uma kungake kuthiwa mina sengingena lapha kulezi izitori lezi ezihlala edlalwa lapha ngibizwe mina kuthiwa mhlawumbe nje nguManqele yabo. Uzongena emidlalweni wena uthi akusiyena uManqele lona uMavundla. Yayibona into engisho. Now ngilapho kakhulukazi kuloko ukuthi ngale kokwanda nokuyoshona kude. Uma ngithatha ngicosha nje la usuqobe khona kulokhu ukuthi uma uSibali kimi ethi ukuyadlalwa manje makudlalwa Sibari wena yini ungasadlali pho yini ungasadlali wena Sibari yabona into engichazayo ake ungibengele lapho Sibari ungibengele lapho.